nokuthi Siyoni makuthiwa umfana oyisayoni uphila kanjani. Insindiso bazalwane, ukusindiswa endlini yasezulwini. Ukusindiswa kusemavesi. Ukusindiswa cleanliness kuNkulunkulu. ISiyoni sasifana besiye ekliniki. Sifika ekliniki sithola umjovo. Kwafanele ukuthi sami sibuye sizohlambulula izembatho singagqoki ngoba besidla umuthi. I-discipline umuthi, i-acrophilics umuthi. Amen bazalwane. Loyo abahleli lapha iSiyoni lesi. Sabuka kubo kwabobhuti belethu beyona eZiyoni bazalwane. Umuntu ufuna ukugcina abafana ukuthi kukhona umkhulu oyehlala ngapha wayengakabi umkhulu ngaso sikhathi. Amen bazalwane. Uye lo mkhulu owaletha leli vangeli lokuthi ake sihlale phansi kukhulu. Bona umkhulu ababethu umkhulu uMdlavusi. Wayiletha le ndaba ukuthi akuhlalwe phansi kukhulu. Ngoba enye into fanele uyigade. Ngizwile bakhombile omunye ubaba labathi nangu ozoba na 60. Yabathe uye umphathi wabathandazi. Abaprofiti nabo nibogade bastoked. Asikwazi babusithole la njengoba bengaka labantwana nithi niyiyoni. Asekho yedwa nje ohlala umoya. Esontweni sidress esu-50. Sijuluka sino-50 nasekunye abantu behlala umoya. Isiphiwo sashiyela omkhulu la kuleli sonto asibekho. Ngiyakubonga sabazalwane basole bethele. Ngiyakubonga sababusithole. Ushaye yona eyiningi